wathi ukhokhokazi ogana ukhokho emsama simbalile kwangicacela ukuthi abantu besifazane banesikhwele ngisho sebeshonile ngilapha ngamagama ngenkondlo ngiyabethela mubheda ngiyatinyela ngiyinqanawe yangempela igama Inqanawe Yangempela umkhumbane ongazi inhloko star igama lase dining room sawenkosi Nqobile Duma. Yeah, I'm from Umlazi, I'm 28, I'm a praise singer for President this year. I'm so excited nomuntu engifikele kuyena ngiphethe kahle so nje ngikhalma ngithukile yonke into nabazali bajabulile ekhaya abangani ama-fans enginawo amancane ajabulile. Ngizorepresent amaZulu, ngirepresent abantu bakaduma, ngirepresenta Umlazi, ngirepresent iTheku. Yeah, uNkulunkulu uzongithwala kuzokwenzeka kahle konke. Uzovunulile? Yes, ngizobe ngiconsa nje. Amabili amathathu. Strophele noma hayi so kuzokala kusasa. Sharp,